Inhliziyo ayazi indlela part 17. Ngokuqhubeka kwezinsuku namasonto ziya ngokwanda izinsuku onyakeni. Waqala uDoli akabe sakwenza okunye njengoba bekwenza ekuqaleni. Into ayengasayenzi ukugcina isikhathi akade bethe bazohlangana ngaso. Kwase kuye kuphele imizuzu eyi15 engafiki. Sesedlule abebevame ngaso, ababevumelene ngaso. Kuhambe kwahamba sanda lesi sikhathi kwaba imizuzu engama30 waye waxolisa axolelwe. Kuhambe kwahamba kwaba imizuzu engama45. Wayema umlungisi Ndini alinde. Ngokuhamba kwesikhathi wafika izinsuku la ayema khona alinde. Babuya ubuhlungu enhlizweni kaMlungisi. Kodwa nakuba kunjalo akazange ehlukane noDoli. Wayengeke neza mali. uDoli kwakuyisithandwa sakhe kungena umuntu abambelele kuyena. Wayemdinga umuntu azobambelela kuyena. Wayesebuzwile ubuhlungu okungafunwa umuntu. Wayesebazi ubuhlungu bomzwa ngedwa. Ngakho-ke wayengeke azehlukanise noDoli ngenxa nje yamaphutha ayewabona emancane enziwa isithandwa sakhe. Kepha ngokuhamba kwesikhathi kwathi kanti uyamthanda uDoli, umthanda nalawo maphushana akhe. Wamuzwe emphunyuka ezandleni zakhe ethi umbambile. Lokhu wakuzwa ngezinkulumo zakhe uDoli uma bekhuluma ocingweni. Ukhona la uDoli ake athi khona abasokuthandana kakhulu. Wathi uma ebuza emangele umlungisi ukuthi kufanele bethandane kangakanani, wathi uDoli abajole nje kungabe sekuba ukukhiphelana inhliziyo yonke. Lokhu kwammangaza umlungisi, kwamkhathaza, kwamenza kangabe salala nakahle ebusuku. Uqondeni uDoli uma ethi abasokuthandana kakhulu. Kanti abantu abathandana kufanele bathandane kangakanani? Lokhu kusho ukuthi uDoli akamthandi kakhulu njengoba ebecabanga. Lokhu kusho ukuthi uDoli akamthandi njengoba yena emthanda. Lumxaka uthando ukuthi kanti luyinto enjani. Uthe lapho sebehlangene bexoxa umlomo nomlomo, uDoli wagcizelela ukuthi abasokuthandana kakhulu. Wathi umlungisi uyethemba kodwa ukuthi njengamanje yena uDoli ungowakhe yedwa. Akangaphendula lapho uDoli waphatheka kabi impela umlungisi. Nokho lobo buhlungu abuzange bande ezinsukwini ezilandela lapho ngoba uDoli wakhuluma kahle naye, wakhombisa uthando olukhulu. Wabona ukuthi kusho ukuthi uDoli uyamethusa uma ekhuluma kanjeyana. Sikhathi simbe ingxoxo yabo seyiphezulu impela bexoxa kamnandi. Wabuza umlungisi, wabuza kahle nje ukuthi uDoli wayeqonda ukuthini uma ethi abathandane kancane. Hayi asho uDoli athi wayezidlalela yena, wayefuna ukubona isithandwa sakhe ukuthi sasizothini. Emva kwalokho wabona umlungisi ukuthi cha, uDoli wayedlala ngempela. Wabona ukuthi kusobala ukuthi uthando lwabo luzohlala baze behlukaniswe ukufa. Wakhuleka ke emva kwalokho. Yabuya nenjabulo yakuqala. Ngalesi sikhathi sokubuya kwenjabulo kanje kumlungisi kwase kulisonto lokuqala kuMashi. uMashi wayeqale ngesonto. NgoLwesibili kulo lelo sonto umlungisi washesha waphuma emsebenzini waye edolobheni ngoba khona ajahe khona. Washesha ngempela ngoba edolobheni uvala ngehora lesi-5. Lapho ekhuphuka nje ngomgwaqo omkhulu uChurch Street ahlangana nokuthula. Babonana omunye eseqamama nje komunye. Lapho beqondana ama umlungisi. Sawubona nokuthula. Avume nokuthula bese ema naye elinda ukuzwa ukuthi ngabe lensizwe engumlungisi ithini namhlanje.